Ngiyaphila mshe ngiphilile nawe. No, asikhali kakhulu. Inyanga esikuyona inyanga le uMeyi. Mhm. Ziyasondela ke insuku, kusondela ke usuku olukhulu kakhulukazi usuku lomama. Mm. Ziningi ke ezinye izinto esikhulumayo. Ngesonto edlule siye sakhuluma kakhulu ngechene ukuze ke Yes. siqonde ukuthi iliyini. Namhlanje sibheka indlela osebenza ngayo kakhulukazi umzimba womuntu wesifazane. Uma ke kushisa sizama ukubheka ukuthi usulangazelela ke inkonzo esegamele njalo njalo. Kuke kube khona ke lezinkulumo ezihlukahlukene dokotela. Mm. Ezinye zazo zibe yaxoxwa phela masihlalele nathi sizinsizwa singishayela into zethu. Ezinye zazo zingabi nabo ubuqiniso. Kodwa ke fathi sikhulume sithole ngawe ngoba yazi ukuthi makukhuluma thina abantu besilisa sikhuluma nganje abantu besifazane. Sinako ukushaya iceleni ngoba senze ngathi siyanazi Yes. asinazi. Okuyinto efanayo nani manikhuluma ngathi ezinye zezinto sinathi siyalalela sibuja ushaya iceleni. Ufuna siyithinte lezi ukuthi sibheke ukuthi ukhona yini dokotela ikakhulukazi lokho okushayisana kayo kwizinto esuke sikhuluma masikhuluma ngokuthi umuntu wesifazane umanzi ngoba enye yazo uyabona lolu limi lolu uma ikhulunywa lenkulumo Nokuthukeka phakathi. ukuthukeka phakathi mawizwa ukuthi umanzi Sure. Ngicela ukubulisa abalaleli. Alright, ngibulisa izithanda zethu abalaleli boKhozi FM abahlezi manje abasilindile basilalele futhi ngibulisa izithandwa zami lapha ku YouTube ka Dr Nomcebo Mthembu na ku TikTok we Medolution. Yes, Mshengu. Into yokuba manzi kumuntu wesifazane kakhulukazi namhlanje kodwa ukuze sicacise sikhuluma ngalokuba manzi kumuntu wesifazane. Same as last week besikhuluma ngecene okuba manzi kumuntu wesilisa ngesikhathi before enza umdavazo. So namanje ke sokhuluma ngakuba manzi kumuntu wesifazane. Ngoba njengoba usho nje kunomuntu wesilisa ozitshela ukuthi if umuntu wesifazane emanzi kusho ukuthi uyangifuna or kusho ukuthi uready. Okay, kanti that's not true. Umzimba wakhe akakwazi ukuthi akutshele uyena, kufanele akutshele yena. I-consent singena lapho i-consent ukuthi lo muntu uyavuma yini. Ungathi hayi ngoba ubusemanzi sengamngena kusho ukuthi uready. Akusho ukuthi uready ngokuthi umanzi. Okay? Kube khona kodwa futhi omunye uzothi hey umanzi kakhulu okusho ukuthi kunento errong or wena urong or wenze into errong. Uyabona? Kube khona obomile umuntu, alright, and then uthi umuntu uyabanda lo muntu ngoba omile. So namhlanje kakhulukazi sifuna ukufundisa owesilisa ekhaya naye owesifazane ukuthi as understand umzimba wakhe, okay, but also bekubudlelwane ukuze ba understand ukuthi kampela kusuke kwenzakalani ngokuba manzi nje komuntu wesifazane lapha esithweni sakhe kuntomzodwa. Alright. Now asikhumbuleke ukuthi again yazi umzimba is beautiful. Hlama ngiqale lapha eqaleni. Njengoba sikhuluma ngecene nje angithi khumbula ukuthi icene kade sikhuluma last week sathi icene lipreparela umdavazo, lipreparela ukuthi uVusimozi ngesikhathi esezongena lapha kumdavazo number 1 amanzise untomzodwa, alright, but also at the same time izoklina ipassage lapho kuzobe kuhamba khona isidoda kuze ngoba umzimba ufuna into eyodwa ukuthi amithe lo, okay. Now nakuyena ke lo wesifazane, alright, it's the same. Ukuba manzi kwakhe before umdavazo, yes, kungaba isign ukuthi lento eyenzakalayo uyayifuna, but also ingaba isign ukuthi umzimba wakhe uyavuma, umzimba wakhe umanzi, okusho ukuthi umzimba wakhe uyayishanela lendlela, umzimba wakhe wenza ukuthi lendlela ayishibilike, so that by the time sengena umphambili kuyena lo wesifazane kungabi ibhlungu, okay, but also at the same time kuba manzi kumuntu wesifazane nakhona kuyasiza ukuthi isidoda uma sesingena sishibilike kalula sikwazi ukuthi liyofike kwiqanda kuze lo muntu wesifazane ekwazi ukuthi amithe. Alright. Now from the time even umuntu esangaphakathi esakheka, in fact 11 weeks 10 weeks usaseswini usakheka nje usaphakathi kuma wakho awunabulili. Alright, so okusho ukuthi yonke into isitho sakho sesilisa nesesifazane kusuke kuyinto eyodwa. Alright, so kushintsha lapho ke ngokuthi amapha ama-hormones usasesithweni sama wakho, amapha ama-hormones ke manje abakhona asezodala ukuthi lesitho sakho sesilisa asibe njengomuntu wesilisa, lesesifazane asibe njengomuntu wesifazane. So kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi ngokwakheka kwezitho zabantu wesilisa nabesifazane if singaye siye ekujuleni kwako kuyafana exactly. So meaning bekhuluma ngesonto edlule ngakhuluma ngecene ngathi liphuma kwi-gland okuthiwa i-Cooper's gland, okay, phecelezi bulbourethral gland, okay.
leyo gland leyo ifana ncamashi negland le ekhipha uketshezi kumuntu wesifazane, yes, okay, esithi Bartholin's cyst, okay, ikuphi na-ke kodwa kuyena, alright, ikuphi ila nje emaceleni la ngakumalebe akhe, alright, ngakwimbobo ngempela yenkomo, ngoba idaleleni ukuthi le gland le ayikhiphe lolu ketshezi lamafinyila lawa kuze uthi mawufika umphambili ushibli kungene ngaphakathi, alright, so iphathi yokuqala leyo. But also uyazi ukuba manzi nje in general komuntu wesifazane, why futhi kungafani, ngoba umuntu wesifazane omunye angeke aba manzi nje afane nomunye, kufana nokujuluka, akekho umuntu ojuluka njengomunye umuntu, alright, because kunezinye izinto ezibangayo ukuthi umuntu abe manzi. Yes, ngiyayisho leya le gland, kodwa kakhulu enye into emenza ukuthi umuntu wesifazane ukuthi abe manzi kusuka kwindonga zenkomo msalofu ngaphakathi, alright. Khumbula ukuthi ngesikhathi umuntu wesifazane evukelo kwenzeka kanjani. Again, ngiyakhompara nalo wesilisa, same, ngathini iqala engqondweni iqala, alright, nakuyena same, ingqondo unemizwa, uzizwe phephile nawe, uzizwe engajajeki, uzizwe engakusabi, uzizwa naye kufuna, uzizwa naye kuthanda. So zonke lezo zinto kuyimizwa ezodala ukuthi naye umzimba wakhe urelaxe. Ngesikhathi umzimba wakhe urelax, qhamukaphi lokho qhamuke engqondweni kuqala. So ngesikhathi wena uyamthinta, ngesikhathi ukhuluma kahle naye umuntu wakho, or naye mhlawumbe uyafantasize, mhlawumbe uyedwa nje uzozenzela yena, you know, mhlawumbe uyafantasize, konke lokho kusengqondweni kuqala. Then sukusuka imizwa yobumnandi iyakuphi, yakwisitho sakhe sasekameleni, alright, iyothini-ke lapho kusitho sasekameleni, iyothi imthambo yegazi ivuleka, akungena igazi, same as nalo wesilisa, isithi imthambo yegazi ivuleka ingene kumphambile, kuze umphambili avuke, angithi lana kwenzeka kanjani, iyongena kusitho sakhe futhi umuntu wesifazane kuntomzodwa wakhe ukuthi thole lapho ubhontshisi nawe uyavuka, amalebe akhe aqala yavuka futhi, same as lalo wesilisa, okay. But la-ke ekubeni manzi kwakhe, kakhulukazi igazi futhi ligcwalaphi, lizogcwala ngaphakathi kwinkomo yakhe, ngoba unlike umuntu wesilisa akanayo lembobo, umuntu wesifazane unayo. So ngesikhathi igazi ligcwala kuyena, siliyongena nangaphakathi kwimbobo yakhe yenkomo. So ngesikhathi lingena nangaphakathi kwinkomo yakhe ngaphakathi, kuba nokugcwala okhona, gcweleni manje igazi. Ngesikhathi sokugcwele leli igazi, ongithalazi igazi vele linamanzi nazo zonke izinto egazini. So kusuka amanzi asegazini leli ligijimela azongena lapha yamanje, kuba khona nemazi sithi plasma, kuba khona amanzi thizeni nawo aputshuka yaphumele kuyona inkomo. Amanzi-ke lawo okona amafinyila, amanzi-ke lawo aseyangena ngaphakathi-ke kuyena, nawo asizomenza ukuthi ebe njani-ke manje, abe manzi futhi ngaphakathi, alright. So ukuba manzi kwesibili, so yabona ukuthi lo ketshezi ngisetheni ngithe amafinyila ephuma kule gland ecishe ifane, yes, ila mafinyila kube ila manzi-ke futhi manje azengena la enkomeni, still nawe azokwenza ukuthi silindile khona into ezofika. Kube khona nolunye futhi amafinyila akuphi, kumlomo wesibeletho sakhe, lokusithi thina phecelezi i-cervix, okay. Nayo i-cervix le ikhishwa phawa amafinyila, khumbula ifunani-ke yona, hayibo, yebo, nayo ikhipha yawo amafinyila. Athini la mafinyila? Athi uyabona nje uma isidoda sike safika la noqhaka, ngizosifike ngisibambe ngisidirect ngisisa lapha phambili. So uyabona nawo la mafinyila asekhipha amanye futhi amafinyila. So uyabona ukuthi kunamanzi ukuba manzi, ngoba konke lokho amafinyila amanzi kuzokwakha ukuba manzi thizeni okuzoba khona ngaphakathi kulo muntu wesifazane. Now nakuke nansi-ke enye into manje sizoshintsha ukuthi lo owesifazane uzoba manzi kangakanani compared to omunye. Omunye depending ukuthi isikhathi sakhe ukuphi, usezongena esikhathini iqanda lakhe livushiwe njalo njalo. Uma kuwukuthi iqanda futhi selivuthiwe, umzimba wakhe automatically wakhipha kakhulu lamanzi, okuyini-ke kodwa-ke manje okuyamafinyila, alright, ngoba ufuna ujahe ukubamba isperm. Yes, so uyabona wena uzohlana nalo muntu wesifazane, u-on uyafuna, uyakuthanda nawe, alright, uyafuna ukuba nawe abe on ngalokuthi ngi-on njengoba lo muntu umjitha ngiyamuzwa ngiyamthanda, alright. But kanti uhlangana naye sokuyileso sikhathi senyanga lapho iqanda lakhe livuthiwe, so already umzimba wakhe kukodwa nje ukhipha amanye amanzi olunye uketshezi. So uyakubona konke lokho sokuya-eda ekuthenini lo muntu wesifazane sokuba namanzi mangakanani la manzi asezoba khona ngaphakathi.
Now sokuba nezinye izinto esizodala manje ukuthi mhlambe lo muntu agcine amanzi aseba ngaphezulu ngoba uyabo konke lokho ngikushoyo amanzi a-right lawa amanzi adingakalayo ukuba manzi rather oku-right ukuba manzi okudingakalayo ngoba into enormal umzimba wakho ekwenzayo neshoyo ukuthi umzimba uthi ngiyayifuna lento ngiyayithanda lento ngiyayidinga lento ngiyayi-enjoya lento ezokwenzeka so ku-right lokho kodwa-ke mase kuba khona lokuba manzi osoku-too much manje bengisathi ngiyalapho mina dokotela ukuthi usukhulumile wayichaza nokuhlangana kwalamanzi bese kuzoba khona isimo sokuthi kube khona amanzi mhlambe naye lo wesilisa azothi mayengena ngenduku yakhe ezwe ukuthi impela ngathi ngiyena kuwo amanzi sure ngalendlela ukuthi mhlambe noma ephuma azithola ukuthi useze waba amanzi kwayena aseyamthinta amanzi sure mhlambe futhi lokhu kunyakaza kwakhe ngesikhathi benyakazisana lapha kugcine sekunomsindo okhombisa ukuthi khonto enamanzi okugijinywa kuyo sure na ukhumbula ukuthi sithi amanzi nje kodwa empilweni sisho ukuthi uketshezi ngoba lelo uketshezi lesinamanzi linamafinyela linamafutha ziningi izinto eziba khona lapho phakathi alright now khumbula ukuthi ngoba nowesilisa naye ngithi sithe last week ukhipha icene and uyakwazi nokuthi akhiphe icene even up to a teaspoon 5 or 5 mils into eningi leyo uzokhipha nje into engaka uyikhiphela kumuntu naye nawakhe amanzi so uyabona ukuthi kunalabantu ababili naye lo imizwa yakhe iphezulu umanzi ngoba uyakufuna naye lo uzokhipha icene ngesikhathi nifende uyalikhipha naye le cene already usiya eda kuwena umuntu wesifazane ukuba manzi okay into yoqala le so ngesikhathi umdavazo wenu unamanzi or uzwa ngathi kumanzi lobo manzi lo uketsheza akuphumi kumuntu wesifazane kuphela ngoba nakuwena umuntu wesilisa khona okuphumayo but ke asike sisho izikhathi lapho ke owesifazane ke manje ukuthi kwayena is too much amanzi abakhona oba uketshezi lubakhona ngaphakathi ke sokwenzekeni one khumbula ukuthi nalo lolu ketshezi liyahambisana nama hormones okay ukuthi ama hormones akho ame kanjani alright so kusho ukuthini lokho ngesikhathi umuntu wesifazane ezithwele number 1 uzoba manzi more alright ngesikhathi umuntu wesifazane ezithwele again because igazi lomuntu wesifazane uma ezithwele ligijima kakhulu kunomuntu ongazithwele khumbula ukuthi ngithene eqaleni okunye kuba manzi phakathi kwenkomo kusuke kuya ukuthi igazi lihambe lagcwala kwinkomo but lo ozithwele angithi igazi lakhe liningi kunalo ongazithwele so uzogcina abamanzi more naye futhi ngoba igazi lakhe ligijima even more alright so lo ozithwele uzoba manzi also more than well sengiyasho nje mhlambe umuntu oyedwa uzoba manzi more ngesikhathi ezithwele than if engazithwele alright mhlambe uyajova okay kunento asebenzisa ama hormones again nako futhi kuzomenza lokho ukuthi either abe manzi kakhulu or kuzomenza ukuthi abe manzi kakhulukazi estrogen izomenza ukuthi abe manzi kakhulu alright but also khumbula ukuthi sike sakhuluma sinawe ngento yokuskwetha ukuthi kunenye igland futhi again le gland kumuntu wesilisa iyini iprostate kumuntu wesifazane sibiza ngokuthi skin gland again ngoba lezitho ziyafana zonke onako lokunako kuphela kusafani exactly but inyama zako kuyafana nalo wesifazane abanye banayo le gland sasalele kubona abanye abanayo alright kulo onayo ngathola khona futhi noketshezi oliphumayo futhi kancane ngesikhathi nidavazana nje oliphuma lizo eda futhi lokuba manzi uyabona so uyabona ezinye izinto zonke lezi zizo eda ekubeni manzi mase kuba khona okunye okurongi ke lokuba manzi okay osuke sekuhambisana nokuthi kunongcola phakathi ungcola lokhu ngikhuluma ngani ke nge-infection if lo muntu une-infection thizeni if lo muntu une-discharge okay if lo muntu le discharge yakhe inuka kabi alright whether le discharge inuka ufish inuka iqanda inuka into ebolile konke lokho kusho something lokunuka lokho ukuthi ngabe kuyini alright if lo muntu wesifazane une discharge nje also kuyaluma une discharge nje lo muntu wesifazane enukayo nesinya sakhe siyasinda mehamba sibe ebhlungu une discharge nje enukayo lo muntu wesifazane uthi mhlambe menidavazana uthola ukuthi kuphuma nanegazi as well
uvulekile ngesikhathi nidavazana yabo. So uyazibona zonke lezi zinto or uthi mechama kube ebhlungu umchamo already zonke nje lezo zinto yakutshela cha is not make sure so kunesilonda la so kunento edinga udokotela ewusiza akukona nje ukuthi umzimba wakhe lo muntu wesifazane onjena but kwawena upartner wakhe leyo nto ialarm ethi cha lo muntu wami ngimjwayele akanjena udinga usizo angimtholele usizo. Dokotela kona ke mlalelo Khoza FM iba ingxenye ke lokukhuluma kwethu ngokuthi ke uthumele ke umbuzo noma ufisa ke ukuthi uphawule kulolu daba udokotela esikhuluma ngalo kulesihloko sanamhlanje ungathumela ke voice note yakho kule nombolo elula khulu ethi 0791639874 ngiphinde inombolo 0791639874 noma ushayele bukhoma kule nombolo elula khulu ethi 0860002437 lolu Khoza kumaphiko phiko elawini nodokotela Nomcebo Mthembu. Dokotela mhlawumbe singakayi ukuyobheka abalaleli kudala ke yayikhulunywa ke indaba le ndaba yokuthokoza komuntu wesifazane nokuthi naye kumele ke phela ajabule ekakhulukazi ayijabulele inkonzo for sure. Ngabe kule minyaka ukwenza lo msebenzi sikuphi njengamanje ngabe sikhona lento ukuthi abantu besifazane baba abantu abakhululekile ukwazi ukuthi bakhululeke uma ngabe sikhuluma ngendaba yokuba manzi nokuba manzi ya. Look, I think ukuthi kule minyaka khumbula ukuthi lento yomdavazo ngilongaqala ukuyikhuluma njena kuma radio kwakuyinto engangakhulunywa ngayo and esikhathini esiningi umuntu wesifazane vele wegxekwa ngako kuba manzi kubonakala ngathi kushuthi umanzi nje ulusi kushuthi wisinebe njalo njalo bulele nomunye umuntu usilisa but ngiyabonga nje kubalaleli ngoba iningi labo kakhulukazi labo besilisa sebenako ukunderstanda ukuthi umuntu wesifazane memanzi akusho ukuthi lo muntu ubelele nomunye umuntu njalo njalo but ikhona kakhulukazi kubantu besifazane still leyo nto yokuzinyeza okay uthola ukuthi eyedwa nje uyazinyeza kodwa kakhulukazi if uke wakhona umuntu owakwakhuluma ngokuba manzi kwakhe or if yena lo anaye msalofu uyakhuluma mhlambe ambona ukuthi avele yeke athi ingcono siyeke ebo umuntu mesho nje athi ingcono siyeke usekhulumile lo or omunye athi hey wamanzi kangaka kwenzekeni. Alright ngoba mebuza wena nawe uthi ukulesimo lesi kodwa uma naye sebuza wena ukuthi hey manje wamanzi kangaka kwenzekeni or akubuza ukuthi khona yini into errong so already kwawena ugcina suzijaja lapho so usumuntu wesifazane awusa enjoy wena umdavazo ngomzimba wakho sunake ukuthi yena lo muntu uzwani sunake ukuthi lo muntu mhlawumbe uzotshela yini abantu or so nawe ngesikhathi usucabanga khumbula again ngithe ingqondo indawo yokuqala lapho umdavazo uenjoya khona so if wena suyacabanga manje na susayitsheni uyasesha manje lana umkhwanazi so kukodwa lokho kuzokwenza ukuthi igazi manje alisayi kwisitho sakho sasekameleni ukuthi uze kumnandi sile ngqondweni ukuthi cabanga phela manje mase nemizwa yakho isiyawa ke umuntu wesifazane okay but also I think kakhulu if umuntu wesifazane ezibona ukuthi uyajajwa lo muntu anayo uyamjaja umjaja ngokuthi umanzi umjaja ngokuthi uvulekile inkomo yakhe kwayena ugcine esengazithembi kanti kwesinye isikhathi kusungakona ukuvuleka ngoba ukuvuleka enye into kwakona nje ukushibilika ukuthi umuntu usemanzi kakhulu kukodwa kugcina kuba ngathi uvulekile kanti ingoba ayisekho lezi inyama kwawena umphambili wakho ezimbambayo uzwe lokwakhuhla leya friction so lo wesilisa naye uzozwa akezwe kahle ngoba phela kuyashibilika kanti naye lo wesifazane naye akezwe umphambili umkhuhla ngaphakathi ngoba so kuyashibilika kakhulu so bagcina bobabili imizwa bengasabi nalo bamnandi lokuyana bekade bezokuzwa okay lapho inkombankombane kasayizi kakhulu ngoba khumbula ukuthi if nayo lo wesilisa usize wakhe ubengaphiwe kakhulu uyabona uzothi if lo wesifazane seshibilika uzoshibilika liphuma umphambili ushibikele ngaphandle manje kanti ingoba naye usize wakhe mhlawumbe ubengaphiwe but uyabona leyo nto akuyona into yokujajana asijajani la ngoba phela labantu babili bayathandana bafuna ukuthi umdavazo wabo mawuhambe kahle kodwa nje sesichaza ukuthi ezinye izinto ezingase zidale ningasezwa ningaswazwani nalo wesifazane ethi angimuzwa lo nalo ethi angimuzwa kanti one kuyashibilika or also naye usize wakhe lo muntu lona wesilisa naye umncane and usegcina useyashibilika khona ngaphakathi kumuntu wesifazane. Dokotela Skidimwe sekubona abalaleli sezokuthi ithini imibuzo yabo naba besithini so Khosini sawubona
Ngikhona bhuti kunjani? Thubi lakho bhuti wami. Hayi ngicela ukuyifihla Mshini. Ngiyifishe nje ningangiboni. Okay, usifihle baba sikubona. Niyayibeka le ndaba. Ngicela ukubuza lapho kuMamvelasi ukuthi noma mhlambe ngathi uMvelasi ngoba uMamvelasi umuntu esuke sanocinga sakhe ngaze ngilubone kuye phela umbona ku TV. Asuke Mshemu noMamvelasi ngiyalokhuza kukhona ukuvuleka nobumanzi engibuzwayo ongathi angibujwayele mhlambe njengomuntu wami. Okay. Bese ngiphinde ngithola nezitayela ukuthi ngathi zithanda ukweqa kulokho engikujwayele. Konke lapho ngingasola ukuthi mhlambe khona okungidla ngibhekile. Mshemu. Mhlambe engakaphenduli udokotela ngisacela ukukubuza mina ngikubuza sikhuluma nawe man to man. Uma ngabe uzoya kumdavazo vele nawe njengendoda kunezinto vele wena ezinye zazo ongafike nazo engazazi yena lwesifazane ukuthi uzithole kuthina siyixoxela singamadoda. Kungabe umama unalo ilungelo lokubuza wena ukuthi lezo suqhamuka nazo yintayile uyithathile ukuthi uyithathile bese indaba yakho uthi uyixoxe nathi akukholwe. Okusho ukuthi naye mangabe ethi bebeyixoxa bengabantu besifazane uzokholwa yilokho. Kwasekushintsha masekuyena kodwa wena masikhuluma mina nawe sixoxa ngetayela wena uyayivuma kodwa kulungile naku udokotela kuphendula. Yeah, no, siyabonga baba. Uyazi ukuthi kubantu besilisa isikhathi esiningi into ebenza ukuthi babe offended ngoba uba offended umunye umuntu wesilisa if umuntu wakhe emuzwa emanzi. But ngihlale ngithi leyo ukuba offended kusuke ungazithembi yena. Okay, yena losilisa engazithembi, but also kakhulu kusuke kuhambisana nokungabi nolwazi ukuthi ukuba manzi kumuntu wesifazane uba manzi uma kutheni. Alright, now ngizokutshela nje for example example ethize. Abantu abaningi naye ubaba lona ingoba engathembi ukuthi uyifunde phi lento njengoba kuyena ama styles esethi kumina ngawafunda ama styles ku Dr Mthembu noMshengu. Alright, kodwa yena akakwazi kusho ukuthi wafundiswa umuntu lo ma styles lawo. Okay, is because uyena manje oseba nesikhwele kodwa lesikhwele siqhamukapi ekungazithembini yena ukuthi hey ngisayiyona yini le ndoda kulo noma khona omunye osethathe indawo yami. Alright, dokotela futhi sisikhulile sibadala lo muntu ehlangana naye semdala kunendawo kunama pawn shop kune television kunefoni kungenzeka ukuthi unefoni usifunda endaweni eziningi kunezinto eziningi ukuthola ulwazi mayelana namanye. Yes, so manje abantu besilisa usuke esezijaja yena. Alright, so because uzijaja yena leyo judgment egcina eseyiphimisela ngaphandle. Okay, eseyinikeza lo wesifazane. Now oza ngikunike example nje, if lo muntu wesifazane ukuba manzi kwakhe bokuyilento abantu besilisa abaningi abayisolayo ukuthi okushuthi khona kade elele naye, awukubone lana ukuthi ayikho lento ngoba abantu besilisa bakubehambe balale nomuntu odayisa umzimba. Lo muntu odayisa umzimba ulala nawe manje nje uqeda ukulala nomunye 1 hour ago. Usuku lonke kadelele nabantu nayizolo kadelele nabantu umsebenzi wakhe. Kodwa uthi ufike lapha yakena ukhala umayibabo lapha yakena ngoba kumnandi uyezwa ukuthi uya enjoy ngoba unayo. Akukona ukuthi umulele nomuntu odayisa umzimba noma olala nabantu abaningi uhambe wayothenga wena ucansi ufika kumanzi kumfoma nje lapha. So why wena uzozitshela ukuthi uma owakho emanzi kusho ukuthi ubelele nabantu nomunye umuntu if wena ngesikhathi uthengile or ulale nomuntu womunye umuntu ufika kube mnandi kuyena. Alright, kodwa kulo wakho ngokuthi ebemanzi uzitshela ukuthi ingoba kadelele nomuntu. And yet sazi kahle ukuthi abantu balala nama prostitute nabantu abadayisa umzimba kodwa bengakuzwe lobu manzi ebekade lo muntu elele nomunye umuntu manje. In fact kunabantu besifazane abake bakwenze lokho
basho bathi we-Dr. Mthembu, if kade ngiqeda ukulala nomunye umuntu akezwa lutho. Yes. Because enye into eyenzakalayo ukuthi kade lele nomunye umuntu manje ungathola ukuthi kwaziwona iy'nyama zakhe zisagcwele zisavuvukele, uthi uma ungena wena suke kubambe le y'nyama lezi ebezivuvukele ngaphakathi. Hhayi ngoba kuwukuthi uthola ukuthokoza Oh, ongakujwayele ongakujwayele ukuthola. ngoba kusho ukuthi kukhona ama-starter besifana wena usuzodla nje full meal ama-starter besetholakele kwindawo. And futhi nangale kwalokho, even if umuntu ubeganga, if kuwukuthi ubeganga lo munye umuntu wamchamela-ke ngaphakathi uzohamba azikline mos, ngeke eze kuwena engaziklinile. So uyabona-ke ukuthi ngeke uze wena ukale ukuba manzi komuntu wesifazane ukwenze ukuthi angathi khona umuntu akade elala naye. So ngifuna bonke obaba balalela nabantu besilisa, musa ukuthatha ukuba manzi komuntu wesifazane ukwenza ngathi i-CV yakhe yokuthi ukushuthi wena i-CV emchaza ukuthi umuntu onje uphumaphi wenzeni. Bheka yena umuntu nanokuthi umuntu onjani, but also zama uku-understanda njengoba sichaza nje namhlanje ngoba senzela kona ukuthi kungabi nengxabano kubudlelwane. Understand ukuthi umzimba womuntu wesifazane uba manzi uma kukenzeke njani. Dokotela, nanku omunye umbuzo la oqhamuka-ke ngewili uthi nangu umuntu wesifazane uwedokotela nawe Mshini esedluleke kuyinsizwa ezibalekela kwama-35 abantu asethandane nabo, wayeseke edlulela ngokuthi aphinde adayise ngomzimba. Okay. Uthi-ke useyashada-ke, Okay. sekusho ukuthi useyaseklisha-ke emva wonke leyo CV yakhe njalo useyashada-ke. Uma eseshadile khona lapha emshadweni usekhombisa ukuba umuntu wesifazane olithanda kakhulu ucansi. Ungabe mhlambe lokho i-CV yakhe inawo umthelela ukuba ubhememe lapha ocansini nokhombisa ukungadeli nokunganeliseki uma ngabe ephakelwa. Yeah. Uthe ephakeliwe aphinde athi phakani futhi ngingaphindela enye iplate. Yeah. Uyabona-ke lapho lo muntu lo ushade umuntu amthathe khona, kodwa manje usem-expecta ukuthi lo muntu akashintshe abe yinto ethize, but more useyamjaja. Umjajele entweni kade emshela lapha emthatha kade emazi ukuthi ubedayisa umzimba ebelala nabantu abaningi. Uthe ngiyakuxolela. Wazi wathatha isinqumo sokuthi Ngiyakushada mina ngizokwenza unkosikazi. Yes, ngiba ngiyakuthanda. Kodwa manje uyabona uyena osemjaja manje ngento amthathe kade eyiyona. All right? Now ukuba again akuyona i-CV yakhe ukuthi umsebenzi lo kade wenza akusho ukuthi ubenza ngoba kade ethanda abantu besilisa, but manje usenza ngoba ethanda wena. Okay? So ikwazi ukuhlukanisa lokho lapha ya ubekumsebenzi ubedinga imali, but manje usethanda wena. Usedinga wena manje, usethanda wena, and nalomdavaza owenzayo usewenza nawe, akasebenzi nabantu abaningi. Kodwa ngenxa yokuthi wena again ngithe umuntu wesilisa isikhathi esiningi usuke engazithembi yena. Okay? Your insecurity. So ngenxa ke ye-CV sekuyavuka uyena ke manje useyamjaja lo, but manje uyena ongazithembile manje usephimisela kulo muntu ukuthi ngiyakwazi wena wasuka lapho wenza kanje usethatha ihistory yakhe manje useyithena against kuba iweapon manje aselwa nayo nalo muntu okuyinto errong. So kumina lo muntu yazi ngizothini, ubaba udinga usizo. Alright? Uyena udinga usizo kakhulu ngoba manje ungathola ukuthi baningi abantu besilisa abangakujabulela ukuthi banomuntu wesifazane othandayo ukulala naye, othandayo umdavazo, kodwa yena kunokuthi appreciate lento ukuthi nangu lo muntu uyangihalela, uyangithanda, uyangizwa, uvela bona ukuthi wawenza kanjena yini nama client akho. Okay? Kanti uyena ongaxolile lesimo sokuthi lo mama wekade enzani before. So uyabona ukuthi uyena kufanele manje ake hambe apholise indlela lo mama ambona ngayo manje, okay, nendlela lo mama ayiyona manje nento akade eyiyona before. All right? Kodwa ke ukuthanda ngoba esinihloko leso uma umuntu wesifazane sethanda kakhulu umdavazo. All right? Ukuthi lo muntu lo mdavazo uthanda nje akeneli yini nyoma uyawuthanda nje ngoba ethanda wena, uthanda nje ngoba ethanda ukulala nawe, anele abe right, nangakusasa akuhalele umthena on kumnandini. Oh mhlambe lo muntu akadeli nithi niqedile afune more. So again komunye umuntu wesilisa, if umuntu wesifazane efuna kakhulu umdavazo, phindaphi umuntu wesilisa if engazithembi ukuthi Nkosi yami mhlamba ngikwazi ukumnelisa, if ngingamnelisa uzophuma eyothatha ngaphandle. Again yini leyo uyena futhi ongazithembi. Kanti lento ithini akakhulumisane naye umama, amtshele ukuthi mama nginokungazithembi mina la
khona le ngingathembile khona ukuthi mhlambe if ngingakwenelise nginokusaba ukuthi ungaphumeli. Kube uyena umama ozosho ukuthi sithandwa sami nami lokhu ngiyenza ngoba ngithi ngidelisa wena, kanti nje mongase 1 round anginankinga nami esenze 1 round ngizoba right. Mina bengithi ngenzela wena ngoba wena ngakuthola uthenge mina ngidayisa, ngisaba nami ukuthi uzohamba if ngingakuniki uyothenga futhi. So uyabona ukuthi ukukhulumisana kugcina sokusiza ukuthi kungabi ney'nkinga ezivukayo. However ke mhlawumbe ngifuna ukudlula kuleyo kugcina. Kunabantu besifazane abayithandayo umdavazo kakhulu abangeneli kanti kunokuhlukumezeka abadlula kubona ngocansi. Alright, kube khona owahlukunyezwa ngocansi because wahlukunyezwa egcine sengena kwisimo sokuthi adayisa umzimba. If esedayisa umzimba it's part of ukufida leyo trauma ukuthi vele nganyukubezwa mina ngocansi. Uzothi esenawe ke seniganene manje still leya trauma akukona lokho akade kwenza ukudayisa umzimba, but leya trauma yokuthi wanyukubezwa still isambusa namanje ugcina elithanda ucansi, hayi ngoba elithanda but because kuyinto eyenzeka kuyena ukuthi wanyukubezwa. So uyabona ke lapho lo wesifazane ke uyena manje usedinga ukuthi adlule esimeni sokuthi ahanjwe uyolashwa isimo sakhe sokulimala ngengqondo. Ama voice note la dokotela sizwe ukuthi ebathini abalaleli. Ngilapha eHoneydew eJohannesburg. Mina dokotela bengisacela ukubuza. Bengisacela ukuzwa laphana nithi uma wenza umdavazo nopartner wakho mhlambe omunye achame kwenzakalani laphana. Ndazi nokuthi ngumfazi onesilonda or yindoda enesilonda, angiunderstandanga lapho. Mina igama uKhayakazi. Next. Sawubona baba Mshengu nodokotela uNomcebo lapha. Ngiyacela ukubuza lapha baba Mshengu kudokotela, kwenziwe yini uma ulala nomuntu wesifazane okanye umuntu wakho abe manzi, lokho kujwayelekile nje. At the end uma uqhubeka nomdavazo ugcina sekuphuma into engathi imhlophe engathi amasi, yabo ngathi something like amasi gcina ukwenziwa yini lonto nje. Ngicela ukubuza kudokotela ngizolalela emsakazweni. Ngibingelele Mshengu, ngibingelele kuDr Mthembu. Lento uDr Mthembu ayishoyo ukuthi kwenzeka umuntu wesifazane abe manzi kakhulu, into nami engidlule kuyona leyo kakhulu. Mhlampe umuntu wami benokumbuza ukuthi khona nomunye umuntu olala naye. So ngibetani ngibe nenkinga ngempela ngoba ngazi kahle ukuthi akekho omunye umuntu engilala naye. Ngagcina ngingasalujabulela ucansi ngoba ngangazi vele ukuthi uzongibuza ukuthi kwenzakalani ngami, khona nomunye umuntu engilala naye. So leyo nto ibuhlungu ngoba ugcina ungasaluthokozeli ucansi. Ngiyabonga kakhulu. Sakazolele because olumaphika sibonga kakhulu laba abasithumeleke ama-voice note. Siqale ngapha masibuye dokotela bese kulana-ke Ukhozi FM. Dokotela angikunike ithuba lokuthi ubaphendule laba abasithumela ama-voice note. Yes, usisi lo uqala angiboni ukuthi usunderstandile ukuthi besikhuluma ngani. Alright, mhlambe ngizochaza nje while ngiphendule lo bhuti osegcineni obekhuluma ngento ngathi kwamasi into ephumayo. Alright, besichaza lapha ukuthi okunye okuba khona ngesikhathi ndavazana kuba ngathi kumanzi kanti kusuke uketshezi yebo liphuma kuwosifazane but also naye lolo liphuma kuyena lo wesilisa. Alright, but also if sokunokungcola okukhona phakathi kumuntu wesifazane okuyi-infection thizeni. Alright, walula ukuthi lo infection eziphi impawu. Lokho esilonda-ke ngikhulume lapho ukuthi if nalo wesifazane nesilonda ngaphakathi lokho konke kuzodala ukuthi egcine seba manzi kakhulu. Alright, now if ngizophendula ubaba lo khulume ngokuthi ugcina owesifazane seba manzi kakhulu uphume into ngathi kwamasi. Alright, lento eyamasi kusuke kuyi-thrush. Okay, kusuke logo enye yama-infection lawe ngishoyo ukuthi asuke sekhona. Now umuntu wesifazane onjani loyo othola ukuthi kuzophuma lezo zinto? Either umuntu wesifazane one unoshukela or udla amaphilisi ashukela, umuntu wesifazane obekade edla ama-antibiotic thizeni. So lama antibiotic lawa abulala zonke nezinambuzane lezi eziright esithi ama-good bacteria, kwasala amanye
ama-bacteria nama-yeast nama-fungus njalo njalo aseyakhula-ke manje wona asezenzela uma ethanda. Khumbula ukuthi kwinkomo yomuntu wesifazane one of izinto eziba khona kulo ketshezi lakhe lelo ngithi nje uketshezi okumele luba khona amanye ama-bacteria okuthiwa i-lactobacilli. Le bacteria le i-acid kancane i-creator i-acid. So lokuba acid okuphakathi kumuntu wesifazane kubalekile ngobani kuzobulala izinambuzane lezi ezirongi ukuthi mazingakhuli ukuze inkomo ihlale clean inuka kahle. But once either wena kunezinto ozifaka kwinkomo yakho uyayikhipha manje leya balance yala acid edingakalayo. Mhlambe ugeza ngensipho ama-bubble bath mugeze kubhava uzisokhe kunensipho phakathi ufake insipho ezithize ufake ngaphakathi enkomeni. So zonke lezo zinto zigcina sezishintsha manje le environment engaphakathi kwinkomo igcina inkomo-ke sokukhula izinambuzane engamela ngabe ziyakhula. Alright. So enye ye-discharge le ubaba khuluma ngayo ebakhona okuwukuthi into okufanele ahambe nje bahambe ayinuki but uzoyizwa nje ukuthi yaphuma inamathelena kuwena kumphambili wakho into okudinga ukuthi ahambe ayitreat lo muntu wesifazane. Kungenzeka ukuthi ilume kuyena umuntu wesifazane but into edinga ukuthi ayitreat nje leyo. If kuukuthi benganuka kwesinye isikhathi kunuke njengesinkwa inuke njengobhiya kuyi-yeast inuka njenge-yeast phakathi. Alright, into nje leyo edinga ukuthi clean. But also komunye kuyaphuma lokho okumhlophe futhi okuba uketshezi lomhlophe kanti is just before ezongena kuma period. Okay, yize ke lako akubi njengoshizi lokho kodwa nje kuba into emhlophe namathela kuwena kanti so kuyileso sigaba sokuthi lo muntu usezisondelela usezongena kuma period. Okay, khona lo munye bethena noma khona omunye asithathe omunye ngoba I think sengibaphendulile. Usisi lo usisi I think mhlambe nje ukuvumelana naye usisi lo ukugcina othe indoda yakhe ukuleso simo. So uyabona ukuthi lo sisi uzizwe ejajeka indoda yakhe. So naye ugcina manje useba off ugcina ingasalithokozela ucansi ngenxa yezinkulumo zokuba amanzi kakhulu. Yes, ngeke ngoba already kwayena kuthi mukudavazwana la akasa relaxile uthensile akasa concentrateile manje kutheni kumnandi yini uconcentrate ukuthi ngivulekile yini ngiyashibilika yini usezama ungiminca manje kuze lo munye umuntu so uconcentrate ukuthi lo munye umuntu ongaphakathi kuyena akezwe ubumnandi so yena ugcine ngasakuzwa ubumnandi. Okay, but nakhona as much as kunjalo again ngeke simblame umuntu wakhe naye ulwazi abekade enganalo ukuthi kusho ukuthini. Mhlawumbe usengahamba manje amlalelise le podcast yena namhlanje ukuthi understand umuntu wakhe ukuthi mhlawumbe umuntu wami udinga usizo yini lo sizo engamnikeza lona eselimenza ukuthi abe manzi ehamba yocheckwa odokotela ngalokho or mhlambe lo owesilisa ngoba abanye ba compare no ex or nomunye umuntu akaba nayo uthi ngiyaqala ngibe nomuntu wesifazane o responda kanjena kumdavazo. Okay, kanti abantu besifazane ngeke beze befana nje bade ngisho kufana nokujuluka nje abantu abajuluki ngokufana. Ungamjudge umuntu wakho ngoba uyabona usizogcina manje naye engasawu enjoy umdavazo nawe uzogcina suthi uyabanda lo muntu kanti is because akasakwazi ukuthi aconnect nawe. Dr. Kule mzuzu le ngifisa ukuthi ubuzogoqa uphinde banikeze izicukwace zakho ngoba angifuni siphume kube dry. Kufanele kushibilike. Okay, yes, khona sizokwazi ukuthi noma siphuma kungena abanye in and out bangene baphuma siphume bangena. Okay, good Dr. Nomcebo Mthembu eMedilution. Mhlambe seninenkinga kubudlelwane benu mhlambe unenkinga wena emzimbeni wakho and suyazinyeza awusakwazi ukubuyela kahle kumdavazo kunabantu abakhuluma kabi kuwena mhlambe wadlula esimeni esikwenza nemizwa ungasabi nayo. Alright, ngithinte esibhedlela ngikwazi ukuthi ngikusize nginisize nobabili futhi kubudlelwane benu. Inamba yasesibhedlela 072 994 7547. But if ufuna ukuziklina umzimba nje ufuna ukuklina inkomo ibuye ithi manqa inkonflict manqa akufuneka lethi me ukuze inkomo ibuye ithi manqa ngithinte eclinic yami 031-765-8475 eseBothers Hill eRichards Bay 035-760-1569. Awushem na induku siyayivule imthambo kuyona ukuthi igazi malingene kahle ivuke nje ubaba bheke phezulu angabheke enzansi sichathe skine nemthambo namaphilisi njalo njalo nibe nobusuku obuhle.